Ngicela ukuthi uyinkinga umuntu ongakwazi ukubona uNkulunkulu enzeni. Yebo ngithi mkhulu umsebenzi owenzayo kule ndawo. Yebo isimo sithi asithande ukuthi sikhuluma ngalama walls amane, kodwa ngiyafisa ukuthi ubone beyond the walls. Ngoba mkhulu umsebenzi owenzayo kule ndawo. Yebo udahasai. Yebo ngiyabona lama hasan. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Oh
umpostoli kanye nomfundisi ukubheka our son and daughter whom we are pleased of nesibathandayo kakhulu. Bingelele bonke abafundisi abakhona kule ndawo. Mfundisi uvi best lecturer sobabili ephumelela, and it's a blessing to serve together with you again. Bungelele zonke izinceku zikaNkulunkulu ezikhona namhlanje ntambama egameni likaJesu. Bingelele umfundisi uhleza egameni likaKristu Jesu. Amen. Nebandla lonke sanibona bazalwane. Hallelujah. To umpostoli you are a refreshing person. Wena nonkosikazi wakho niyababona abazalwane, ngintshele imfihlo. Angithi beba lokhu batravel, angithi ngiyambona sekahlala khona, ngiyambona uhlala khona. Athi hayi ngamani imoto iphelele endleleni, wena ngikufuna ebandleni every Sunday. Hallelujah. Ngambona futhi alalela, and izithelo zaloko usengakaqali nokusibona kodwa usazosibona. I know ukuthi we are acting. I'm looking at your logo. It's not by mistake. Awufakanga iglobe lomhlaba ngoba naku nabanye bayifakile, kodwa uyifake ngoba uNkulunkulu utshale izizwe phakathi kwakho. Azame izizwe zivele ngoba naku ulangazelela ukuya kizo, kodwa uNkulunkulu utshale izizwe phakathi kwakho. uNkulunkulu akalindlondlobalise lebandla likhule. This is not the last ordination, kodwa lizoya nakwamanye amazwe la azofika khona uBishop uBheka afika ordine izisebenzi zikaNkulunkulu. Ezinye ziyoba zikhuluma isiSwahili, ezinye ziyobe zikhuluma isiShona, ezinye ziyobe zikhuluma isiLumbi, ngoba kunento uNkulunkulu ayitshalile kuye. Sanibonani bazalwane. Abanye abafowabo uma ngithi asambe siyoshumayela eAfrika badonsele emuva, kodwa yena ngikhumbula kahle is this year last year I forced him to go because ungumuntu wezizwe. Sanibonani bazalwane. Wabathe uyangibalela izizaba athi hayi imali ayikho, ngathi hey uyakholwa. Ukholela ukuthi uzobungenamali, then you have strong faith. Ake uyishifte kancane ukholela ukuthi imali izoba khona. Sambe siyoshumayela ezizweni. Ukhuluma ngeKenya bayamazi, ukhuluma ngeTanzania bayamazi, ukhuluma ngeUganda bayamazi. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. You are a blessing. You are a blessing. Amen. Cela ngiphe imzuzu ewu-20 ngizobe sengiqedile bese sesiya kulomcimbi wokuqoba izinceku zenkosi. Ngifuna ukukhuluma phansi kwesihloko esithi The Mysteries of a Man of God. Mysteries of a Man of God. Kunemfihlo bese sekuba nemfihlakalo. Uma ngemfihlakalo, imfihlakalo yinto kwesinye isikhathi sebaleni
kodwa abantu bangayiboni. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Ngenxa yale session ngizothinta izinto ezimbalwa bese siyathandaza. Mara niyazi nani ukuthi ngizobuya ngithi hallelujah ngo-2026 or 7. Hallelujah. Mysteries of a man of God. Ngicela ningifundele Jeremiah chapter number 3 and verse number 15. Ophethe ngeSwati angifundele. Jeremiah 3 verse number 15. Praise the Lord. Ngiyawube sengininika belusi benhlitiyo yami. Labaya kunihlola ngelwadi nangekuqonza. Ngiyawube sengenda njani? Sengininika belusi benhlitiyo yami. Akukhuluma umprofeti. Akukhulunywi izithunywa zikaNkulunkulu. Kodwa kukhuluma uNkulunkulu uqobo lwakhe. Sanibonani bazalwane. Sikhona isingisi. Amen. Praise the Lord. Then I will give you shepherd after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. Then I will give you what? Shepherd. Now, uma uNkulunkulu akhuluma ngama-shepherds, akwenzeki kube nomalusi bese lenkonzo akuyo ihlangane nokucelebrate. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Amen. Hayi, Amen. lenkonzo esingayo namhlanje ayihlangani nokuduma. Udumo luvela ngoba naku sekuyahambeka endleleni. Kodwa lenkonzo nale office lokuba ngumelusi ayihlangani nokuduma nokwaziwa. Ingakho athi I will give you shepherds. Sanibonani bazalwane. Then he continues to say after my own heart. Kahle kahle. Number 1, kulabo ababhalayo izinceku zikaNkulunkulu ziyanikezwa. Pastors are given by God. Ngamanye amagama kunabantu abathi yasingaze ngamthanda lo yamfundisi. Indaba yokholwa ayingalo mfundisi ofike washumayela lokho wena okuthandayo. But uNkulunkulu uyasipha. Sanibonani bazalwane. Kwesinye isikhathi ummikiswa ukuthi uthanda indlela ashumayela ngayo, kanti kuyo leyo ndlela uNkulunkulu ukumikisa kulo muntu aqobele wena. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. So abafundisi bayanikezwa, okwethu ukuthi samkele. Sanibonani bazalwane. So uyabona ukuthi kahle kahle you can never choose a man of God. Yes, Lord. You can never choose a pastor. uNkulunkulu okhethela umuntu ukuthi wena uyoholwa la. Sanibonani bazalwane. Uyasibona ukuthi unjani? Akusiwo umuntu ongakhona ukuphatha upastorisha wena. Kodwa uNkulunkulu uyabaza abantu abakhona upastorisha wena. Hayi sanibonani bazalwane. Akusiwo wonke nazi inceku zenkosi zigcwele kule ndawo. Akusizo zonke ezingafike zenze umsebenzi owenziwa uBishop uBheka. Noma ngingama njengababe kuye, kodwa umsebenzi awenzayo awufani nomsebenzi owenziwa yimi ngoba uNkulunkulu unikhethele. Hayi sanibonani bazalwane. Wa understand indaba yokuthi ukhethelwe uzokhonza kamnandi. Wa understand ukuthi izinto zakho zakhiwe emazulwini uzokhonza kamnandi. Wa understand ukuthi ngilani khona uNkulunkulu ombeke kule ndawo angeke ukhonze ngobalabala, angeke ukhonze makhona abanye ngoba uyazi ukuthi ngakhethelwa.
ake ubuke ngithe mina ngikhuluma ngeyimfihlakalo. Umfundisi noma umbishophi ngokweminyaka mncane kodwa uNkulunkulu umbeke waba ngibaba, umbeke waba isikhondla khona. Abadala bafike basubmit, abobaba bafike basubmit, abomama bafike basubmit. Abalento ayisinyaka kodwa yakhiwa emazulwini. Ukhethelwe okufike kushaye kakhulu ukuthi namake lomdala makafika kuwe akakubisa ngegama kodwa ufika bona inceku kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayibeke ukuba ayihole. Abafowenu abadala kunawe bakhona lokuthi sibabone osisi wakho basho ukuthi siyavuma isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe. Sanibonani bazalwane. Okwethu ukwamukela bese siyakholelwa. Ngiyamvuma mina ukuthi ngiyafuna lo engikholelwa kuye. Mzala ngithi noma ngihleli lapha e-TV ngibukele ayisendaweni ngoba wokuqala okumele ukholelwe kuye yilo uNkulunkulu akunike. Sanibonani bazalwane. Siphile emphakathini ngithi akusile bandla kuphela ngithi manje ngamanye amabandla lalela sobo sami. Thanda la ukhona khona. Kunento engiyi-understandayo uma uNkulunkulu avakashela umuzi or a city akuhlele bandleni but uhlela kiwo wonke lapha. Uthi makathi uyafakaza athi ngibona uNkulunkulu enza lokhu kuvele into enkulunkulu ithi nami ngibona uNkulunkulu enza lokhu kuvele omunye futhi athi nami ngibona uNkulunkulu enza lokhu kuvele omunye athi nakini babe babili baba bathathu abasindiswayo ngoba imvuselelo yehlele idolobha lonke. So uNkulunkulu ukubhekile akubhekele kudeni. Amen. Uvele wakubuka ngale nkathi wena udibhekile ungazi ukuthi ngiyothathana ngihlanganise nawe. Wakulanza. Sanibona bazalwane. Wakulanda ekukulandeni kwakhe wena ngale nkathi ukhala uNkulunkulu uthi izidingo zakhe izidingo zakho asikho kumfundisi noma ngabe lo unemali akusimali ezolapha akafuni imali kodwa ufuna ugcobo bese uNkulunkulu afike akuphumanise nenceku kaNkulunkulu eqondene nejeni yakho. Sanibonani bazalwane. Ngithabaziyo ukuthi ngakhethelwa uNkulunkulu angeke bawabheke abanye abantu. Ngoba lento yindaba nathi. Sanibonani okwethu kwamukela bese siyakholelwa kubo. Yesterday I was talking with somebody. Umasixoxa ngiyangitshela ukuthi bengisatshela abantu lapha ebandleni ukuthi mawuhamba nomprofethi uzobuzwa akhuluma izinto ezithethe imali engaka, akhuluma amaplani afuna imali engaka. Uthi bokwazi ukuthi ibudget isuke i-800 mara le nto ayisho izokwenzeka. Now kungenzeka
kungenzeka wena le mali oyifunayo mangabe ufuna imali akanayo. Mara kukhona uNkulunkulu amphathise kona. Anibona bazalwane. Kukhona uNkulunkulu amphathise kona. Oh. Kuya attract. Uqobo luya attract. Okay, after the nkonzo, activities that are going to take place. Ngoba uqobo lulanda izinto. Sanibonani bazalwane. Number 2, pastors are gifts. Abafundisi bayiziphiwo. Yakhumbula ukuthi kuneziphiwo zikaMongcwele ngithi. Bese kuba neziphiwo zikaKristu. Iziphiwo zikaKristu abefundisi. Elithi zikaNkulunkulu, to some he gave apostles, to some he gave prophets. Sanibonani bazalwane. So nina la ekhaya makathi to some, makafika la ekhaya wanikeza impostoli. Because umfundisi wakho uyigift. But inkinga yami ukuthi ingano yawanakekela amanye ama gifts. Mara le onikezwe yona ngoNkulunkulu awuyinakekeli. Ngale ndlela ekumele uyinakekele nayo. Sanibonani bazalwane. Amen. Uma ngabe on Christmas morning ngizo receive a gift. Wonke umuntu noma ngebirthday yami, wonke umuntu ozothola isipho ulangazelela ukubona ukuthi kunani la ngekhaya. Haleluya. Sanibonani bazalwane. Ulangazelela lokubona ukuthi yini le la ngekhaya. But umbuzo wami uthi is it also like that na umfundisi wakho na? Uthi mawuvuka Sunday morning going to church ulangazelela ngaleyo ndlela na ukuthi ngaphiwa isipho. Sanibonani bazalwane. Amen. Sinengizipho ngishilo ukuthi kunezipho zikaMongcwele. Kunesipho nje sempilo. Hayi sanibonani bazalwane. Njengoba silana hayi ngoba sithanda. Hayi ngoba besidiarizile. Kuvume uNkulunkulu ukuthi uphile mina nawe. Sanibonani bazalwane. Amen. uNkulunkulu wadlula lapho wakupha nesipho esinceke yakhe. That is why it is mina servants of God actually noma lento yokubizwa ihlangana nokuduma. Oh, sanibonani bazalwane. So your pastor is a gift. Take care of the gift. Mangabu khona la awuhlanganyela la, take care of your pastor. Take care of your pastor. So umfundisi wakho uqhamuka njenge gift ephethe izinto. Uphethe engaphethe. Bakhona la endlini. Abaqonda lemfihlakalo bayakwazi ukuphatheka. Sithi sidla isidlo esisodwa kule pulpit asiphumi sidle ngokufana. Kukhona abathi waze washumayela kamnandi ukubheka bese kukhona abathi yebo ushumayele kamnandi ngaphenduleka. Kube khona abathi ngalo yamlayezo kwavuleka izinto empilweni yami. Ukhuluma kibo bonke. Kodwa kusibo bonke abamuzwa nendlela efanayo. Ngalahlekelwa isipho sakho. Sanibonani bazalwane. Ngakhohlwa konke kodwa ungakhohlwa ukuthi unesipho. Nasi isipho sakho namhlanje siyazwenweba. Oh, siyaselula. Sanibonani bazalwane. Angifuni ukusiza futhi abanye. Oh my God. Bafundisi bami. Ngizoshumayela. Ngishumayele nje. Yeah. Mara kunento
esuka kulesipho belingapheli lakini. Sanibonani bazalwane. So inceku kaNkulunkulu iyisipho. Siphathe kahle. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Siyanakekelwa isipho. The way you handle your pastor determines how God will handle you. Yes, Lord. Mphatha njani? Abanye basmile phambi kwakhe. But mababhekane abasmile. Ngithi the way you handle your pastor determines how God will handle you. Sanibonani bazalwane. Lokhu kusho ukuthi kukhona umuntu othi lalela sikhonza nayo la endlini mara kukhona umuntu othi hayi anginankinga nabokubeka mina sonke siyathandaza sonke uqobo lwethu sonke alihambi njalo uNkulunkulu akusinkulunkulu we-disorder. Sanibonani bazalwane. He is not a God of disorder, but uNkulunkulu we-order. Sanibonani bazalwane. Wethu sonke, but we understand the protocol. Inceku zikaNkulunkulu siphathwa kahle. Nami la ngibuya khona bangiphatha kahle. Uma ngabe bebakhona bebazosho ukuthi angithengi ubuso babo. Phatha kahle umfundisi wakho. Phatha kahle. Sanibonani bazalwane. Number 3. Pastors are destiny helpers. Pastors are destiny helpers. So, wonke umuntu ophilayo senyanga segcineni, wonke umuntu ophilayo uyawadinga ama destiny helpers. Number 1, kune destiny helper eqhamuka in a form of an angel. I taught about that once uma ngila ekhaya ukuthi izingelosi they also come as destiny helpers. Sanibonani bazalwane. Number 2, umhlaba lo esamba phezukwawo stands as a destiny helper. Sanibonani bazalwane. Number 3, kunabantu uNkulunkulu asinikeza bona ukuthi babe ngama destiny helpers. Abanye uyabazi, abanye awubazi. Sanibonani bazalwane. So ama destiny helpers uNkulunkulu asinikeza wona. Kuba nomuntu nje athi uya ku interview ishuku ubone ukuthi ophene makafika lapho yakhulume athi makaqeda ukuphuma basale laba bakupanel. Sekumele ba decide manje bascore uma ngabe bayaskora bese kuqhamuka umuntu othi ngiyawabona lama scores. Kunento ethile ngalomuntu angimazi kodwa uthize makakhuluma kukhona engikuzwile mina bafowethu bengithi asimnikele ithuba nalaba bakanye naye uve bafakazi uma bafakazi ukuthi yebo yona ikhona le charisma ikhona lento esiyifunayo kodwa sikwazi ukuthi siyivumele ivinjelwe ukuphendula kwakhe lo muntu uphethe into edlula le ebekangayiphendula abamasi akabazi kodwa uNkulunkulu ubavusile njengama destiny helpers. So kunabantu abakukhulumela ungazi ngoba bavuswa uNkulunkulu as ama destiny helpers. Namhlanje as we are celebrating uNkulunkulu akakuvusela ama destiny helpers obaziyo nongabazi abazokhuluma abazo-approve abazodinayi i-candidate ebesiloko silinde yona ngegama likaJesu.
Sanibonani bazalwane. Akavusa abantu uNkulunkulu. Akavusa abantu. Amanye destiny helpers awezi voice, but abanye ezathwele igolide nesiliva. Men of God, makube nama destiny helpers that will come to support your vision. Akube nama destiny helpers abazothwala igolide nesiliva, and the rest of the servants of God esikhona kule ndawo abazothi, men of God, khuluma ukuthi uNkulunkulu uthini. Thina sila njengabaheralds, thina sila njengabantu abazophusha lo mbono, abazofuthukisa lo mbono kaNkulunkulu awutshale empilweni yakho. Umbono akusiwa bonke kodwa wakho. Hallelujah. Destiny helpers lawa qhamuka njengabantu bese kunala ama destiny helpers aqhamuka njengengceko zikaNkulunkulu. Nala kushumayele nasifana. Akusembolweni bazalwane. Amen. Mhlawumbe khona obajwayele. Mara ngimile la. Angimanga njengomprofeti kuphela. Kodwa ngime njenge-destiny helper. Ipulpit elima phambi kwakho njalo ungaliandamine, ungalibheki kancane, kodwa buka somebody okhona Jesus. Somebody will be preaching in our church tomorrow. Now, even as much as ashumayela noma bangaboni mina, kodwa bayazi ukuthi umprofeti kunalento ayikhulumile kuye, kunalesibusiso asikhulumile kuye. Akunandaba ukuthi ngibani okhulumayo, kodwa kumele baqonde ukuthi le ndawo indawo ekhulumisa ukuthi iyi-destiny helper. Sanibonani bazalwane. Dawo yama destiny helpers. Sanibonani bazalwane. So abafundisi bakho ya destiny helpers. Kukhona ngelilanga omunye uthi kimi hayi prophet mina sengiyahamba. Ngithi oh okay, akunankinga. Hey, uyathula uma angiva ngithi okay akunankinga. Angibuzi nokuthi uyaphi. Uma aqhubeka uthi yilokuthi awumprofeti ngathi ibambene khona lapho. Akesiphoze lapho. Why ungathi yilokuthi angiphemuli? Ngoba la epulpit profeta every day. Inkinga wena uthethe prophet. Wafuna sibe ngendlela yakho. Kanti uNkulunkulu akasebenzi njalo. Liba khona isikhathi la ni-function full-time with office. Sanibonani bazalwane. Actually we were prophesying together in Tanzania, and you know the cloud just fell. The cloud just fell such that we could prophesy to everybody in the house. So now I'm saying to this person, lalela, le ndawo yindawo yesiprofeto. Uzoba senkingeni mawuzolinda sithi I prophesy. Uzoba senkingeni mawuzolinda lana ngithi can I prophesy, kukhona la ngeke ngisho khona. Hayi sanibonani bazalwane. Oh. Lokho ngiqalile la. Sengikhulumile iprofeti. Ngaphandle kokuthi ngize ngisho ukuthi sengiyaprofeta. The mysteries of a servant of God. Bafundisi bami. Abanye kwesikhathi banishiye bathi angiprofeti. Kanti bashiya lezi prophetos are every Sunday.
bagijimela lesesiyi-1. Prophetha kuyisikhathi, prophetha ngasiso. Prophethani kuyisikhathi, prophethani kungasiso. Hallelujah. Hebrews chapter number 13 verse number 17. Hebrews 13 verse 17. Hebrews 13 verse 17. Hloniphani baholi benu, nilalele imithetho yabo, ngoba balinza imiphefumulo yenu, bangaphumuli njengobe bayawulanzisa ngayo. Nanenta njalo nibasida emsebentini wabo. Batawenta ngekujabula, hayi ngelusizi, ngobe nani kungeke kuniside lokho. Oh. Asibuyele emuva. Amen. Take it slowly. Jesus. Hloniphani baholi benu, nilalele imithetho yabo. Bamba. Nilalele ini bazalwane. Imithetho yabo. So abaphathanga leave pay. But baphethe nani bazalwane? Yo. Nilalele nani bazalwane? Imithetho yabo. Hey. Siyochubeka ngale mithetho. Kusemina yama-leaders, ne? Ngicela ukukhuphuza next year. Yeah. Chubeka. Ngobe balinza imiphefumulo yenu, bangaphumuli. Ngoba benza njani bazalwane? Balinza imiphefumulo yenu. Very picture umuntu kodwa anganda ngifundisa. Lo muntu uyathandaza. Lo muntu uyadumisa mara uthini bazalwane? Ananzi. Ukhuluma ngomuntu. uNkulunkulu amqolele ukuthi alinde umphefumulo. Now because I'm every year 40 days ngiyothandaza bashiye abantwana bami and azange ngimele mangiyothandaza and my son ngilanga ngambona eqhamuka ngisentabeni ngiyeza ngizobamba 30 days sanibona bazalwane. So ngiyabona ukuthi uyayibona le ndaba yokulinda, uyayibona ukuthi ibalulekile le ndaba yokukhulekela. Sanibona bazalwane, kwesinye isikhathi unikhulekela ningazi wena makwenzeka izinto mawuqala ucelebrate uthathele umbekele eceleni kanti udela umndeni wakhe ayokhulekela wena. Nanenta njalo nibasida emsebentini wabo, batawenta ngekujabula. So kulomsebenzi abaphathiswe wona. Kulomsebenzi abaphathiswe wona. Asibasize. Asanibona bazalwane. Ukusiza akufani. Abanye bazobona ukuthi kunalento ebengicabanga ukuthi iyangihlukumeza kanti lento le i-area ekumele ngisebenze ngayo ebandleni. Asanibona bazalwane. So uma nibasida basebenza kahle. Sanibona bazalwane. Amen. Asiva. Hayi ngelusizi. Ngobe nani kungeke kuniside lokho.
uthi hayi ngelusisi ngoba uma basebenza ngosisi lolo sisi ngeke lukusize. Hayi awungivi ngithi mina uma basebenza ngelusisi lokho yiloko ongakufuni empilweni ngoba lithi livla uNkulunkulu uma sebalapho kuleyo area kula ungeke usizakale khona qobo. Hallelujah. Angcine nganakho ukuthi sesenzani ke. Now that we have seen some of the mysteries of a man of God. Number one, recognize the authority and be willing to submit. Uqobo namagunya ayabona. Na uqeda ukubona ugcini ngokwabona. Bese sekufuneka kube nesikhathi la uzosubmit khona. Sanibonani bazalwane? Uyayibona le church hopping angithi umuntu abone ngathi lapha bayaphumelela lapha ngithi athi nami sengiyaphuma ngiyalapha makafika lapha ashushe ngiyendeka ilutho. Uyazi inkinga yini? Usuke la ungasubmit la baphunyeleliswa ukuthi bayasubmit. Nesitha masithi siya-atheka sichecka le covering. Umboziwe na. Anibonani bazalwane? So buka le authority bese futhi sewuyadinikela ukuthi useve phansi kwami. Sanibonani bazalwane? Cabanga ukuthi uma ngabe bekunendlela engcono uNkulunkulu ebekangayenza ngabo sitsheli. Number 2, be willing to be led. Vumela ukukholwa. Mawusazibola ekufike la uye ofuna ukufika khona. Abanye ubathola badwaliswa into engasi real. Sanibonani bazalwane? Liyaphila leli? No. Mara lihla ngithi. Abantu abangaholwa uma izinto zenzeke bayavama ukuthi bachoshiswe izinto ezingasiriya. Ngicela ukuthi vuma ukholwa ngoba la kulohambo uNkulunkulu ukubekele izindawo eziphakeme kunalawo khona. Uma ngabe imbali ephilayo lezi abazihlobisa ngazo emshadweni bebazofaka lesa sponge lesa sinamanzi niyasibona bazalwane, but the sponge sikwazi ukubamba lembali for 14 days the most. Ngamanye amagama ngale kwaleya 14 days uzowabona lama leaves aqale abuna bese inkinga ngabantu abangaholwa noma bangafuni ukholwa. Labo bantu labo babone lempumelelo ya within the 14 days bathi musiyakhona ngaphandle kweqobo, ngiyakhona ngaphandle kwenceka kaNkulunkulu, kanti masinyane lezinto zizobuya. Nabo kude nempilo indaba ukholwa. Number 3, be willing to be rebuked. Amen. Amen. Kuvumela ukukhuzwa. Noma ngenhlupheko
Apply his teachings. Amen. Apply his teachings. Ngilinde mina lo suku last awona abantu bafika kukhona ukukhulekela umuntu osesimeni bese uyaphuma. Bese kukhona umuntu ongadingi nokungena esimeni. Oh, cela ukudlula la. Ngirealize ukuthi oseka abantu abadinga kakhulu i-counseling abebhukayo e-office bazongibona yilabo abanga-attend phakathi kweviki. Ngoba uNkulunkulu usuke angiphathise ikhambi laba abazothi mabalibamba besebenze bangaweli la abafuna ukukhishwa khona. So kunamawa ekungamele size siwelekiwo ngoba siyavuma ukufundiswa, siya apply naloko esifundiswa kona. Sanibonani bazalwane. Abanye the first thing uma aqeda ukubala inkinga yakhe 1 2 3 ngithi mina uma ngabe ubhala ama notes akho inyanga ephelile bengifundisa ngalokho okubi. So uNkulunkulu so ukuthi uzongena kule nkinga wajala kimi mangithandaza mangiprepare expecting ukuthi nawe uzobukhona zange ube khona wawele kulento engamele uwele kuyo. Number 5. It's the last one. Allow him to speak into your life. Mvumele akhulume empilweni yakho. Kunamagama akhulunywayo. Net mase uqeda ukulikhuluma lelo gama kube ngathi kuphelile kana kakapheli. Niyabona besinikela lana ngithi sifakeni imali ngithi mara kule mali uNkulunkulu ufika thathe umnikele ashiye imali. Umuntu awuhlukanisi nomnikelo wakhe mara ungamhlukanisa nemali. Iseli imali la mara umnikelo sewuhambile. Ngamanye amagama wena uhlezila uNkulunkulu already udila nalezinto so uthi uthule umnikelo wakho okhulumele inganayo imali la mara uNkulunkulu kudala uthethe umnikelo imali izokwenza lokho ekumele ikwenze ebandleni but umnikelo sohambile. That is why bazalwane kunabantu lana banikela unyaka ophelile baqabanga ukuthi uNkulunkulu sewaqeda ngoba naku besifuna ukuthenga i-keyboard sayithenga mawubona le keyboard uqabanga ukuthi lo yamnikela loya sewaphela imali yaphela le esayinikela mara umnikela zangu uphele umnikelo namanje usakhulumela. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Allow him to speak. Mvumele akhulume. Lelila ngozokhuluma through a teenager. Athuma abantwana bafike sometimes be Sunday school bafike basha ama verse ngicela ungayihlanganisi nalezi zinto abazenza esikolweni bezofike bajampe sibashayela izandla mase sisendlini yenkosi hayi abenzi ifana kaloko. Ngisho labantwana
Vumele. Singaphakama sibe nenyawo zethu.